Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Lekaya ngomunye umhlathi icala lokubulawa kwayo ngunozinto Orlando Pirates Senzo Meyiwa njengoba omunye wofakazi ekhala ngokusatshiswa kanye nokusongelwa ngokuba ufakazi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elandela khona le video. Mangoqala sijoyina leli khasi wamulekele igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Lekaya ngomunye umhlathi icala lokubulawa kukanozinto Orlando Pirates Senzo Meyiwa ngesikhathi kuvela idokodo lesibili. Ummeli wabasola abantu umnumzane Tshepo Thobane osebenzisana no-advocate Tefo Masilela uthi akanankinga nokumiswa kwecala kodwa hayi isikhathi eside njengoba akuphephile. Uthe azivumelani nokumiswa kwaleli cala isikhathi eside emva kwesehlakalo osayizolo. Ummeli izolo uthe umsolo wesithathu uveze ukuthi khona abamsabisayo usethola imiyalezo emsongelayo. Sibekele umbuso ngalokho ingakho sengeke sikwazi ukuvumelana nokulinda isikhathi eside kuchaza ummeli. Umshushisi wombuso George Baloyi uthe lingahlehla icala kodwa hayi isikhathi eside. Uveze nokuthi umbuso wezwa ngedokodo lesibili abusungusa abase South Gauteng ukuba baqoqe kahle konke okudingakalayo ukuze lifike liphele. Lithe lifika nje senza amakhophi sabadlulisela ku-advocate Mshololo ngoba umuntu obenalo ngu-advocate Tefo kuphela. Unxuse umbuso ukuthi lingaguqi isikhathi eside icala ngoba ufakazi wombuso akaphilile ngenzeka ayohlinzwa. U-advocate Mshololo uthe yamxaka kakhulu inkulumo yombuso ethi akanikwe isikhathi esincane kodwa bona baba nolwazi kusukela ngoMachi ngaleli dokodo ngakho ke abakwazi ukumkalela isikhathi bephula amalungelo akhe. Bafethu ke mina icala kulindeleke kuba libuyele enkantolo ngomhla ka-13 kuJuni lapho okuzohlahlwa khona indlela eyaphambili. Bafethu ke izinto zishube kakhulu kuleli cala. Ngizofisa mina ukwazi ukubhala kwakho ngalo lo daba khona lapha kwi-comment section. Ongibambeke evidweni elandelayo.